Together, growing in faith, changing communities. Maravilhoso Jesus Cristo. Meus amigos, kunezinto ezimbalwa efisa ukukhuluma ngazo. Matthew chapter 28 verses 1 to 10. After the Sabbath, towards the dawn of the first day of the week, ngemva kweSabatha, sengiyela ekujabukeni kokusa kwesuku lokuqala. Zoom 3 lezinto ekufuna ukukhuluma ngazo. I want them to underline after the Sabbath. This is not during the Sabbath. This is not before the Sabbath. This is after the Sabbath. If you underline a little drama after the Sabbath, emva kweSabatha. iSabatha ngesHebheru liqhamuka from igama elithi Shabbat, which means to rest. Bengifuna ukuthi emva kokuphumula kwakho, emva kokuphumula kwami, emva kwesimo osuphume kusona, emva kwezinto esezenzekile, emva kwama-incidents nama-events that you've been through, kukhona the dawn of a new day. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje, the best is yet to come. Write that down for yourself. The best is yet to come. Athi uPastor Paulus, athi izwe anqondi, athi izwe angakayiboni letavulo uNkulunkulu ayenzayo. Ngifuna ukuthi kuwena emva kwalesi sikhathi odlule kusona, uNkulunkulu kulento ayenzayo abukisimo sabantu bakho, kodwa asibuke sengathi sedlulile. Abuke isimo songasebenzi komyeni sengathi sedlulile. Abuke isimo sokuhlupha kwabantwana sengathi sedlulile. Abuke isimo sokuhlupheka kwakho sengathi sedlulile. Ngakho hlakaniphile athi ngibeka konke kube kudala, ngoba sengidala konke kube kusha. Kunalekonzo ngifuna ukuthi wena uyitshela ukuthi ubhekene nengadlangadla. Wena uyitshela ukuthi abantwana bayohlezi benjena. Uyitshela ukuthi umshado uyabheda. Uyitshela ukuthi uyahlukunyezwa emsebenzini, kodwa namhlanje omdala wensuku uthi mina nawe sekudlulile. Emva kwalesi sikhathi seSabatha, athi bheka ukudabuka kosuku olusha. Bathi abazi isiNgisi bathi there's always a light at the end of a tunnel. Khona lento eyenzeka ngosuku lwanamhlanje, sonke silandela uKristu ongukukhanya. Sonke silandela uKristu osusa ebumnyameni. Sonke silandela uKristu osenzela konke kube kusha. Sonke silandela uKristu olithemba lethu. After the Sabbath, the second word, there was a dawn of a new day. Now there's something so fascinating about the dawn, because the dawn is still dark, and yet the dawn brings the beam of light. The dawn is still dark, and yet it brings the beam of light. Kunyama, kodwa sengitwela ezansi. Kunyama, kodwa sengiyasa. Kunyama, kodwa sengiyalunga. Kunyama, bekezela kokubusa
kunale nkonzo abayaziyo abantu abadala bathini masebusa akuve kulula ukuba umuntu aselwe kuve kumnandi umthoko basekuseni kodwa kunale nkonzo evukayo enhliziyweni yami ethi imali balo umthoko hlezi lahlekelwe izinto obuzoyithola ngokudabuka kokusa bali balo umthoko hlezi lahlekelwe izinto uNkulunkulu abezokupha zona abanye esalele bali balo umthoko hlezi uThixo kunento azoyabhula ngesikhathi kudabuka ukusa ayavuka kunale nkonzo sobhala kahle basephela ubumnyama kwasentweni ezansi kusabe sathi lamakhosikazi awahambe nini lamakhosikazi awahambe ekuseni lamakhosikazi awahambe ntambama lamakhosikazi ahamba ngokudabuka kobusa khona inkonzo evuka inkonzo iyalusa egcekeni khona inkonzo evukayo inkonzo yokusikwa neyinseko khona inkonzo evukayo inkonzo yongakwazi ukulala khona inkonzo evukayo inkonzo yongabunasini khona izinto asabi kahle khona inkonzo evukayo inkonzo yokuthi akwazi ukuthula izinto zinje khona le nkonzo uNkulunkulu ayivusayo ey'nhliziyweni zethu inkonzo iyalusa inkonzo ufuna izinto inkonzo ubheka uJehova inkonzo ukwethemba inkonzo ukuyakela inkonzo ukumtusa ukuba Jehova namandla iba nomusa abatabami Jehova namandla iba nomusa emsebenzini Jehova namandla iba nomusa ezintweni okubusise ngazo hayi thokoza inkonzo eyenzakalayo njengobathanda lamakhosikazi ayahamba awamaningi kodwa abheke ekushuneni kunale nkonzo athi uNkulunkulu angibele babe baningi abantu ozohamba nabo uma kumele sewuye empumelelweni angibele babe baningi abantu abazoba seduze uma usuye empumelelweni ngoba uma usuphumelele ngelinye ilanga abantu bayothi uphumelele ngento yami ngelinye ilanga bayothi uphumelele ukuba bengingekho bengeke kwenzile konke bengifuna ukuthi kuwena uma izinto sezenzeka
khona igama elishiwo ingilosi, khona igama elishiwo uJesu athi bebona besifazane bobabili bathi do not be afraid, bathi ungesabi, wakhathazeli athi uqalile umsebenzi, athi uzakuphetha izingozi sengikhohliwe yini ukuthi impela wathi uyokufa kodwa futhi uyovuka, sengikhohliwe yini ukuba icebo lakhe bengevinjwa ukufa, sengikhohliwe yini ukuba nalelitshe bengeke likwazi ukuvimba. Sambeza kukhona inkonzo esilahlekelayo, ngibiza ngenkonzo yozalo, ngibiza ngenkonzo yokwesaba, ngibiza ngenkonzo yokungaqondi, ngibiza ngenkonzo yokungafuni intando kaNkulunkulu, ngibiza ngenkonzo yokungayinaki izinto zezulu. Thina namhlanje Nkosi, nalokhu bekumele kwenzeke, kodwa sengikhohliwe yini ukuba watshela ukuba uyovuka, sengikhohliwe yini ukuba ukufa akunawo amandla phezu kwempilo yakhe, sengikhohliwe yini ukuba ukufa akusoze kwambulala uNkulunkulu. Ngiyamthanda uJesu uthi besefika kulabo besifazane athi ngesabi, athi ngingatatazeli, athi ngingapheniki, athi akuhambi ngiyotshela abafundi bami bayohlangana nami eGalile. Ngangithinta mina le nkonzo uthi uNkulunkulu asibuyeleni la izinto iqale khona, asibuyeleni la ngeke ngakukhumbula khona, asibuyeleni la ngeke ngakunikeza khona amandla, asibuyeleni la ngeke ngakunikeza khona isibusiso, asibuyeleni la ngeke ngazabula khona empilweni yakho, asibuyeleni la ngeke ngaqala khona umsebenzi empilweni yakho. Khona le nkonzo uNkulunkulu ayivusa sangazama namhlanje usuku sikuba usuku lokuqala kabusha. Namhlanje usuku sikuba isikhathi sokusuka ebunqabeni sibone uKristu okukhanya kwethu. Namhlanje sikuba usuku la indlu